ezintathu zethu. Life yethu ayihlukaniseke kathathu. Oqala lithi iBhayibheli ngalezo zinsuku uHezekiya wagula. Meaning kube nezinsuku uHezekiya angaguli. Alright. But asikuba khona izinsuku la sekagula. uNkulunkulu uzamenzele lula. Akamtshelanga ukuthi lesifo esimphethe siyolapheka kanjani. Instead uthe kuye makalungise indlu yakhe ngoba uzofa. uNkulunkulu ubonakala uNkulunkulu ngathi akanamusa. Nokuthi eze ne remedy yena uza amagama athusayo ukuthi uzokufa. Fortunately sekazwile kwangathi ubudlelwane bakhe noNkulunkulu uma uchecka umthandazo wakhe uyabona ukuthi yonke into bekayenza bekangenzela abantu bekenzela uNkulunkulu. Sithola lamazwi athi even nabampofu ngibanakile. Uyabona ukuthi bekangabanaki for impressa bekenzela uNkulunkulu. Bona lokho kwenza umthandazo wakhe ube ne foundation strong ukuthi akakwazi ukufa. Yena uNkulunkulu wamnikeza leyo grace 15 years utaphinda phile. Put your house in order. Amazwi lawa afana namazwi uma sikuma fasting siyasho izizathu eziningi. Esinye sezizathu ukuthi sicheckeni izindlu zethu. Nakuthiwa put your house in order. Checka indlu enguwe kuqala. Ukuthi ume njani noNkulunkulu. Ikuphi okufunekayo, ikuphi okungafuneki. Ikuphi okukudileyayo, ikuphi okungakudileyi. Uzofinyelele to the full understanding yokuthi ama-delays amanye wa-enjoy ngoba wazi ukuthi God is in control. Put your house in order. Lungisa-ke, bheka endlini yakho. Lungisa ukuthi yini lena okumele uyilungise. Yini le vimba impumelelo yakho as an individual. Yini lena uMoya oNgcwele angakukhomba yona ebikade ebamba ama-blessings akho. Akhomba uMoya oNgcwele according to Jeremiah 33 verse 3. Call unto me, I will answer and show you great things that you do not know. Iziphi lezinto ongazazi kumele akukhombe. Unga-understand ukuhlala noNkulunkulu. Ukuhlala noNkulunkulu makungabi punishment kuwe. Makube yinto ephumela. Ukhona ukuhlala noNkulunkulu kunguwe ophepha. Kodwa ngifuna ukuhlala naye. Kukhona ukuhlala naye kunguye ek-invite. But lama occasions wonke are beneficial for wena. Ukuhlala noNkulunkulu. Ukuhlala noNkulunkulu umuntu omusha kuzokusiza ukuthi reverse, rewind ihistory yakini. Bese uyachecka ukuthi ekhaya the journey njani. Bese uyabheka ukuthi okunye ungakubalekela njani. Bese uyazibongisa ukuthi okunye ukubalekele njani. Nisekhona. So put your house in order. Bheka kuwe. Nikeze wisdom yokufaka imali empilweni yakho. Put your house in order. Uwe lo uyi-one. Kunjalo.
Right. Masithi put your house in order. Sobheka lo wesi-2 onguwe inhliziyo yakho ilapho. Ufamily yakini la uhlala khona. Uwazi ukuthi abanye abantu ku-life abaphumeleli ngendaba ye-environment abakiyo nangendaba yabantu even noma bayizihlobo ababazungezile uhashanyana but kuyiqiniso. That is why abanye abantu uma uNkulunkulu afuna ukuthi baphumelele uyabasusa la bazalelwe khona, uyabasusa bayisele kude ngaphandle, ikakhulu uma uNkulunkulu afuna ukuyobasebenzisa uyabasusa bayise, then la bafika khona sesiyamangala bayasebenza kahle, bayaphumelela. But akusibo bonke understand insindiso kahle, sizo understand even nobizo. Ngoba ubizo akusukuthi ubiziwe ukuthi ube umfundisi uzoshumayela la, but noma ngabe yiphi indlela uNkulunkulu akusebenzisa ngayo ubizo, ubizelwe lapho kuleyo. And na ufuna ukumbasha la ubizelwe khona debesela wena uzobona, uzombasha shi stop singasebenzi. Marutu uphakamisa ikhanda lolisandla uyayenza umangalo uzonenye injabulo engachazeki, sekuba yisayini yokuthi uyeke kwaNkulunkulu waconcentrate akho kwakho. Nikhona. So put your house in order kuwe as an individual. Ngadlula lapho. Put your house in order ke uhlala kuphi manje? Abantu uhlala nabo bayaliphazamisa insindiso yakho. That is why abanye akusi mistake ukuthi uzithole ngasikhathi uhlala uyi-1. Usukuthathwa ubuyiselwa back to the Old Testament. There's a prophet. Uthi ama-prophet bebaba ku-seclusion, babe level isolation. Ngiyakhumbula ukuthi ama-prophet bakudala bebeza behla beze kuma-multitudes uma balethe i-message uthi uNkulunkulu uthi bese bayajika babuyele emuva futhi. So hlala kuphi-ke? Put your house in order. Do you know la sihlala khona emakhaya sihlala kiwo kungaba nama-problems, amanye wala ma-problems uNkulunkulu angakususela wona, but do not deceive yourself. Amanye angeke awasuse, kumele ugrowe nawo wena. Bakhona be-age yakho bangena ngokulala, nabavuka bayadla baphuma, wena ungazuzibiza islave kanti uNkulunkulu uyasebenza. Put your house in order. Joseph wayiwina le, wathi phila nabo ebabona, the mere fact nje phela wajwayela uJoseph ukuthi bamba izinyanga yamaphupho. From lelo langa sekayazi uphila nabantu abanjani, phila nabantu abangamfiseli izinto ezinhle, phila nabantu abangamthandi, but wakhona ukuphila. Same applies ngoDavid. Ngambona uDavid naye ukuthi uphile njani, hlala ehlane. And kwangathi uDavid uma chaza ngebhere nelion abanye bebangazi, ngoba kunezinye izimpi ekumele uzilesi ekusithekeni uNkulunkulu enze bangazi abanye ukuthi bobhekene nani, but hayi kule era le. Indoda beyikhona eWitbank, uprofessor, izimpi zakhe bezingasekusithekeni, but kule era uNkulunkulu wasi-expose ngoba azi ukuthi kuna thousands and thousands yabafana abasenkingeni. And besisho nje ukuthi uthini, uthi kunomfana okhalayo la kuye.
but asazini ukuthi nabo shik namantombazana akhalayo. Nethi gender beyibheke kwangathi bohikwe. But uNkulunkulu yasiletha isikhathi naloko okukhalayo sekuphuma and nakuphuma sekusiza abanye. Put your house in order. Do you know isimo sasekhaya singase right ungafika esontweni umuthi. Isimo sasekhaya singase right asithi uphume ekhaya bofuna i-R10 akekho ukupay i-R10. Ufika la esontweni siphethe ama-R20 siphakisa abantu. Kuwe ngathini enhlizweni? Hey, kudlalwa ngemali la. Yo, ungazulwe. Kanti awazi ukuthi wena ungayitholanga leya R10, God is shaping you. Laba bathola lama R20, uNkulunkulu uyaba reward. Mara ngama-R20. And uma ngabe uthi uba reward ngento ezinkulu abazenzile. Indlela sikaNkulunkulu. So bowazi ukuthi kumele overcome impilo yasekhaya. Noma ngabe njani. Umzali uhlushwa abantwana overcome. Umntwana hlala nabazali abanga-understand overcome. Siyifamily siphila ngepoverty overcome. Sibale ezintathu. Uwe family ezine but siyazihlanganisa lezi isonto. Nala usebenza khona ukuthi kumele overcome izinto. Put your house in order. Ingako sinama home cells, sinama cell leaders. Kune protocol. But the protocol is right now. Now ingase right, then our house is not in order.